kancane ukuthi lobu budlelwane bethu buvelaphi. Buvela laphaya kwakunomuntu owayehlushwa zilwane, umuzi wawuseNewcastle. Wena wabona udaba lwami, waphakamisa isandla wathi uzobasiza. Sahamba nawe wafika wabasiza, wabasiza mahhala. Babuya babonga bathi uhambe kahle konke. Ubudlelwane bethu kuvela la sisiza khona abantu. Namhlanje sila uthi ungiphi inkomo ngoba ngiyokudlala igalufu. Angifuni ukukhuluma okuningi, asisukeni-ke la. Siyabi masuka loba inkomo angiyiboni, ngibona ugandaganda lapha mngani wami. Siya ngale ekhalincane. Siye ekhaya elincane leli elikhulu. Ya leli likhulu. Asihambe siyobona leli khaya elincane. So asilandelana ngey'moto. Nayi. Suyikhombile. Ya. Amagama phela mfowethu. Lesi senzo mfowethu akusona isenzo sokuthi uyapha. Lesi senzo lesi sinokuthi bekufanele ukuthi la eAfrika siphila kanje. Kwakuphilwa kanje. Yes. Kwakuphilwa kanje. Yes. Mfowethu ubuyisa lesi sintu lesi, ubuyisa lobu buntu lobu esingasenabo. Futhi kokunye-ke akulindelekile. Uyabona ngesikhathi baningi abantu abababaza ngesikhathi ukuthi uzohamba uyosiza mahhala. Namanje basababaza, abanye-ke ababonanga. Lento isiyasho ukuthi lento ikuwena emzweni. Uyabo akukuningi la ungathola khona ukuthi umuntu oyinyanga, umuntu owumthandazi, umuntu oyisangoma ethi nje uzovolontiya entweni yomphakathi. Ziningi inkezo zomphakathi esinazo. Kodwa angijwayele, angazi mhlambe bakhona abenza ukuthi akaze ngizwe. Bengiqala ngawe ukuthi uma ngibeka udaba ukuthi nanti udaba olwenzuka eK alicazululeki, uvele uthi wena mina ngalwenza bese uyayisho iprize. Ngiyakhumbula iprize wathi mawuyokwenza lento uyenza ngo-25,000. Kodwa lapha msweli wathi ngifuna ukukhombisa nje. Wafika wayenza, salinda kwaphela 4 months, babuya bayisholobola. Washo futhi wathi masenza lento akuwona upermanent, kungenzeka makuvuka bebuye beze kuwena. Namanje akavuki. Akwavuka. Angeke futhi ngiyakuphinda uvuka. Ngiyekuvuka. Ayalutho. Lakhona ngizobuya kuwena manje. Ngisabhizana. Danke. Mfowethu lento iyamangalisa ukuthi unikele ngegazi lakho, wanikela ngesikhathi sakho, wanikela ngama-resources, imbuti yakho, family. Ngoba uhamba nefamily lapha. Uyabuya-ke manje. Ubudlelwane bethu baqina-ke kusuka lapho. Manje sila. Manje sila ekutheni ngokusiza isizwe sikaPhungane noMageba silekelela kwase siba nebond thina. Ubudlelwane bethu uyazi ukuthi buncike ebuntwini obuvezile. Isihe ubunene obuvezile ukuthi ubunene. Uyaphinda-ke manje sesiyayihambela thina. Lana ayikho into ekucindezele. I-golf day nje uthi hayi mngani wami mfowethu sikulento le mina ngifuna ukukhombisa ukuthi sasiphila kanjani ezweni. Uthi wena ungiphekisa ngenkomo. Nayi. Lento mfowethu ngisho inkonzweni ayiningi. La khona umuntu osukela khona ethi mina from ephaketheni ngiyapha. Mfowethu sifundisa angazi mina ngiyakulandela ngulandela emuva ungangobhuti wami omdala. Ungangobhuti wami omdala baphela ekhathi nasibaningana. Kodwa mfowethu ngifundisa esinye isifundo ukuthi lento le yokusebenzela umphakathi, lento yokuthi noma bawusenzela umphakathi, lento yokuthi uNkulunkulu mayekupha amandla ungadli wedwa. Kunjani? Udle nabanye abantu. Njengoba babona nje ukugcwala. Kuyisifundo. Hayi baqhubeke phela bayisebenze. Obala nentamo. Kuyisifundo mfowethu, isifundo esikhulu ngoba sithi nje ubuntu, sithi Africa my continent, Africa my home, Africa the land of our ancestors, Africa the land of my birth. Sizothi ubuntu umphako ongaboli. Yilokho ukwenza nami sengiyakwazi ukufunda ukuthi yazi ngizenzela ubuntu kodwa kulobu ubuntu-ke manje nami sengihambela bengadingi lutho, ayikho into ebekuxa ngiyadinga kodwa wasuthi njengoba watshala ubuntu eNewcastle sahamba sayotshala ubuntu nawe usungikhombisa ubuntu ukuthi
Hayi ukuthi isibusiso uzosithola kumuntu lona omsizile. Cha, uNkulunkulu lento ubeka abantu ukuthi nasiza umuntu, mina ngizobheka omunye umuntu bese kulethela isibusiso. Kimi kuyisibusiso esimangalisayo ukuthi sasiyisizela abantu abathi bahluphekile sibekhathele lento. Sahlangana ngathola ubhuti wami, ngathola umfowethu, ngathola umuntu owubaba ukuthi hayi indlela ihanjwa la ngoba ulwazi onalo bancane abanalo. Indlela osuyihambile iminyaka yakho makuthiwa noma sifuna luphi ulwazi lwesintu sizoza kuwena sithi kodwa lapha ngazuthi siba nenkinga. Kodwa ngokusiza lo yamndini nami ngixakekele usuthi-ke nabo ubuntu uzongena esibayeni sakwaMthembu uzothi Msweli nabo ubuntu. Lobu buntu lobu siyodla nabantu abanye futhi siyojabula emva kokuthi sisebenza kanzima bangihlelela i-golf day ukuthi ke ngingabi naso nami stress ke ngibe nje nesikhathi sokujabula. Wena usuthi enjabulweni yakho nansi inkomo. Futhi okwesibili izongiphatha kabi lento ngoba nami bengifuna ukuya khona kuphela ngigcine abantu. Yes. Abantu baningi and futhi umakoti kusase ngimthume ekuseni uyahamba uyabona ngoma. Bowusuza yona lento esikhuluma ngayo. Lento esikhuluma ngayo. Ayibo abantu baningi njengoba kade ngikhuluma lapha ngikhuluma ngabantu bade abalali babaleke bodla bongana kumakhelwane awushiya umuzi. Mawungema bangena lapha khona kona ngoma mabangena khona bathola induku. So iSouth Africa lapha incane kodwa inenkinga eningi. Inenkinga eningi. So ke ngithi mina mfowethu wena ngenza ngoba ngiyakuthanda mfowethu. Ungaloku uhamba ugijima uyothengela ukuzana izinto ezithize. Jabula mfowethu nansi inkomo engunikeza yona. Wama kwenza ubekele uyabona ubekele laba bantu bazoba kusiza lapha nalapha kuyoba ukusiza lokho nakusasa. Sisaya phambili sijike sibuyele emva siyaphambili. Ngiyayifuna iSouth Africa iphile. Iphile mfowethu. Iphile mfowethu iSouth Africa kufanele iphile ngoba uma sizothatha ngalendlela. Nami nje la ngohlaba inkomo ezimbili ngogudi. Ngenza ukuthi abantu abami badle. Oh hayi ukuthi wenza umsebenzi. Ngiyenzela abantu abami badle. Ngizohlaba inkomo ezimbili ngoba nami nawe nginikeze yakho nami ngizohlaba. Azikho inkomo eziphelelanga. Nenkomo. So ke iSouth Africa sifuna siyiphilise. Siyathanda iSouth Africa iphile nami angisho ukuthi ngizoba khona abantu baseSouth Africa kodwa sizolwa ukuthi abantu baphile ngoba impilo kubantu iyadingeka kuphela thina abantu sizilwane. Yes, sinobulwane obunzima kabi ongangokuthi uma umuntu enza kahle abafuni umuntu enza kahle. Umuntu owenza kahle abantu abamfuni kodwa umuntu owenza kabi bayamthanda abantu. Mfowethu mina engingakusho akuningi mhlambe sesivala inkulumo yethu. Ngathi nje uNkulunkulu akubusise, uNkulunkulu akuphe kwande kuphinde kwande ngoba uyabona into akuphe yona engathi futhi engaqinisa kulento ukuthi ulwazi uyalisabalalisa. Ulisabalalisa komakoti, ulisabalalisa einganeni zakho ukuze lesi sipho onaso ungahambi naso, ungathi mawulala uthola ukuthi sekuyavalwa manje kuthiwa ngesasizakala ngoba into esengiyibonile. Hayi mfowethu abantu abekho abantu balolu hlobo lwakho. Abantu abaphethe lo muntu owuphethe abekho. Akona amanambana wenzeni? Lo muntu owuphethe awutholakali kalula ngoba phela ngeke ungitshela ukuthi kungakhala abantu eCape Town, ukhala abantu eGauteng, ukhala abantu eLimpopo kanti bapha abelaphi bangakhona. Angifuni usiye lapho ukuthi wawuthathaphi lo muntu. Angifuni siye lapho ukuthi hayi uyazi ngiyaqala Africa my continent. Mfowethu cha phela mina ngincoma umsebenzi. Kuyaphoqa ukuthi ngiyi-endorse lento ukuthi hayi uyabona mfowethu uma sihlangene ngokusiza ngeqiniso. Iqiniso liyaphilisa, iqiniso liyakhulula. Uma wenza njena mfowethu wenza ukuthi uyabona ba sahlangana indlela sahlangana ngayo ukusiza abantu. Hayi umuntu ngisamtshela nginganqeni ngithi hayi mawuthi unaleyo nto hamba ugoqe manje usuke ungihlupha abantu bahlupha mina bathi sakubona ukukhuluma naloya muntu ngithi hey wena ngena ku YouTube lapho uthatha ama details kaGoda lapho ushone kuyena lo muntu loya
kukancane ungasizakali. Uma ungasizakala ngoba nawe nedlozi lakho linezinto. ya Mfowethu uNkulunkulu akubusise manje. ngiyabonga. Sithe sisuka ngale wathi siye ekhaya elincane, liphi elincane? Elincane likhaya. Wena ubiza ngokuthi elincane le. Africa my continent uthi masuka lapha ekhaya uthi Izosinda le. uthi siye ekhaya elincane. Ikhaya elincane iliphi mfowethu? uNkulunkulu ubusisile mfowethu. Okwangampela ngiyafisa ukuthi nami ngibe isibonelo esihle. Wenze kahle uNkulunkulu mayikubusisa nabanye abantu bebusiseke. Ikhaya elincane le. Ikhaya elincane. Ilona khaya elincane leli. Ya ikhaya elincane. Ngizela abantu bebone ukuthi mayithi umuntu unekhaya elincane. Oh leli khaya lincane ngokuthi umakoti omncane ola. Lincane ikhaya le. Yonke le ihamba lapha. Kuleya nje phansi leya. Le Leya le ndlu leya. Le neya yakhona lekhaya le. Nale ngale. Hawu. Le uyibona le yakhona lekhaya. mana kuseyikwakho la lapha. Ya, asekwami. Hayi ngeke ngikwenye uthini manje? Kusekwami lapha. Isitoli lesaphambili sami isitoli. Hawu. Nalapha kuseyikwakho. Lo muntu wonke ngokubona uthando uhamba lapha phansi. Nali lapha phansi. Lapha kusekwami lapha. Yonke le ndawo ubibona. Hawu kanti kodwa le ndawo wena wayinika ubani? Wayithatha ngomnyanga. Ayikho. Wasabisa inkosi. Lo ngisabisa. Ngeke ngiyobuka inkosi uTembe ngithi. Hawu abasanginingani mina. Akunika indawo engaka. Indawo yami. Hawu mfowethu. Siyabonga kakhulu. Africa my continent. Asibonge kakhulu umsebenzi omuhle uProfessor Godo, ubhuti kumina, ubaba kwabanye, umkhulu kwabanye, abanye umnewabo. Asike iphethini. Asisike iphethini. Ubuntu yilokhu ubuntu. Ayikho into enje. Lokhu saqala ukuhlangana ngomoya wodwa, siyosiza sahamba saphinda ade sisenkandla, sihamba ngomoya wodwa namanje sihamba ngalo moya. Ngiyafisa lo moya utshaleke, onakho akaphe ongenakho, akabele ongenakho, onokuningi akabele onokuncane, nawo lokuncane abele omunye. Masingaphila leyo mpilo yokwabelana, ungabona eAfrica ngaba mnandi, eSouth Africa ngaba mnandi. Konke lokho okunye okukhulunywa ngakho kungaba lokho kuthiwa indaba zakudala, thing of the past. Kodwa indaba ezinje asifaka umoya omusha wokuzwelana, ukuthandana, ukubumbana, sakhe leAfrica, sakhe leSouth Africa, sakhe le KZN. Ale KZN sizolapha. Ngiyabonga kakhulu uqala. Ngiphezu kwayo ukuthi abantu asebahlanganisene baphile. Abantu baba lapha ngaphandle ubolo abaphila abantu. Yes. Ubolo lapha ngaphandle. Ubona abantu baqhamuka lapha baxhakiwe zibongo ziphambene kuthula umsindo. Ingane zikhula zazi ukuthi lokhu manje zibhekephi. Into nje isiminyaminya sabona uwe ukuthi isiminyaminya sakanda emgwaqo lapho kugcwele. Baba sebenza baba. Ngiyabonga baba. Sebenza baba. Thank you so much. uNkulunkulu baba kubusise baba. Asisebenze kunengxaki ngithini. Ngiyabonga kakhulu mfowethu. Nabantu mabenengxaki bazongithinta. Siyabonga kakhulu.